Segoli la, akusegoli la. Mawusegoli wena udla imanzi abantu Yebo kahle nje and futhi indoda yakhe angiyithandi mina ngifuna imali yayo. Cha nje. Udelela konke lokho. Cha no. Hayi sisi uyadelela. Ufuna ukungenzani? Indoda yami awuyithandi udla imali kuphela. Ngithandi ngingathanda indoda yakhe uyibonile ukuthi njani? Hayibo kahleni bo. Ngibhekile. Cha, angifuni ukukhuluma kabi. Mara yona imali imnandi shem, imali. Oh, uthanda imali kahle kahle uthanda yona. Ngithi ngimthandelani? Angithi uwona khona ubaby mama. Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke njengoba sinosisi namhlanje nakanjani ikhona lento entsha ngasayitholi kahle kwi-relationship yakhe nophethini wakhe kodwa ke ezochazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. So-ke asike sizwe singabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Yebo njani sisi? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kaba nesibongo negama lendawo la usekhona. Igama lami ngozama ngowamavusi Sibongo. Ngisuka endaweni yase-Johannesburg eHillbrow. Okay. Yes. Oh, all right. So-ke ngicela ungichazele la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka nihlanganela endaweni kanjani? Kusho ukuthi umuntu wami sihlangane naye beku-2019. Sihlangana nje e-town ngoba ngiye e-town nami ngiyokwenza lokho engikwenza sadibana kanjalo e-town. So wangicela amanamba ngamnikeza salokhu sixhumana kanjalo sagcina ke sesiba right. Yahlangana i-relationship. Yes. Efika empilweni yakho ubekhona ubhuti obuthandana naye? Yes, obekhona but noma ubengasenzi kahle so ngagcina ngimyeka ke lo ngaqhubeka nalokho cause bengibona ukuthi lo right yonke into ihamba kahle. Wasethini ke kuwena ke yena the time kade ufika empilweni yakhe uthi ubekhona mistress obekhona noma uthi ube single? No, umistress wathi bengekho waxabana nomuntu ayizwana naye. So wahlukana so besabheka vele umuntu kanjalo. Oh, okay. So ke mhlambe i-relationship yeni mayihlangana uke wakwazanisa nomndeni wakhe? Yes. Ngiyamisa kubo uma wakhe ifamily yakhe nje yonke bengazi. Wena? Nami ekhaya lakho? Nami ekhaya lami bayamazi yonke into ngayo. Bayamamkela kahle. Oh, okay. Mhlambe besenina abantwana noma cha? Ukhona umntwana oyi-1. Omnganani? Una 5 years njengamanje. Oh, okay. So ke ubekuphethe kanjani kubhuti nawe umphethe kanjani nje uthando lwenu? Iziphi nje izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona noba u2 kwi-relationship yenu? Shothi ngingasho nje ukuthi ekuqaleni ube umuntu oright bengiphethe kahle because yonke into bengiyifuna ubenginikeza even if angekho la ngikhona kodwa ubekwazi ukusuka la hlala khona eze la ngikhona angilethele into noma ngabe yini engiyifunayo. Lokho right nje kuhamba kahle yonke into. Beningakahlali ndawonye? Cha besingahlali ndawonye. Okay. So ke ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Kwenzekeni usoleni uzweni? Uboneni wazi wathatha isinqumo sokuthi okay ake ngivele ngizibhekanele mina nogela ukuze ngizokwazi ukuthi kanti sithini story kwenzakalani? Okay, kusho ukuthi ke sisi into iqale ngizothi enyangeni nje umuntu wami ubesenoshintsho. Izinto eziningi bengasazenzi noma ngamcela imali angitshela ukuthi ayikho ingane akasayinakekeli akasafoni ngesikhathi bengobeka fona ibengapheli ilanga engafonelanga mina singakhulumanga naye. So makuhambe lezi inyanga nanganya lezi kwaba noshintsho akasafoni akasanginikeza imali. So uma ngimbuza because umuntu uyasebenza mos ubekakwenza futhi before. So uma ngimbuza nje unokungilwisa angangiphendule kahle yabo. So one day because mina ifoni yakhe ngiyazi password ayikho ipassword yakhe ngiyazi amakhadi yonke into yakhe nje yeah. So ngelinye ilanga ngithatha ifoni yakhe like njengeyifoni umuntu wami yabo. Ngithi ngizobheka something mangithi ngithola inamba kasisi usisi lo uDudu bekamfonele Okay. So ngiseshe so mangibheka ko WhatsApp in kunama conversation vele asihayi isikhathi nje bayakhuluma yabona ukuthi abayafonelana. So ngiqale ngibe naleyo nto ukuthi hawo kanti shuthi isizathu esenza ukuthi ashintshe kumina ingoba sekukhona logela. So the time kade ungena efonini uyobheka ubuye uyobheka izinto ezikanjalo noma ubuye uzibhekela okunye wathuka uhlangana nokunye? Ukuthi ngwavele bese ngisola so ngathi othi ngicheck ukuthi ayikhona into engingayithola efonini mhlambe engaba yiproof yokuthi vele useyangijolela. So ngathola ukuthi kukhona usisi uDudu.
Akadilithi ngani ngempela? Uyaphuza utshwala? Not really, sometimes nje ngaleso sikhathi. Uyazi ukuthi uyayazi i-password yakhe? Wayinikezwe uyena? Uyayazi. Kodwa akadilithi. Mhlambe-ke uke waba nesineke, wahlala naye phansi, wambonisa ukuthi lalela sengiyazi mina ukuthi khona omunye usisi okhona ungakazi uzungitshele nangaye, and ngiyabuka nje ukuthi senento evuthiwe noba uthu kwenzakalani, mhlambe waba nesineke wambuza nje. Ngeke ngakwenza lokho, ngahlala naye phansi kusho ukuthi umuntu wami nje ngingasho ukuthi like usewumuntu nje onamanga isikhathi esiningi, so ngambuza waphika walokho ephika, so ngiyamtshela ukuthi ngibonile mos efonini, so waphika nje walokho ephika, so ngagcina ngimnyeka ngithi okay it's fine, ngcono ngizofonela ongcono ugele, ngibuza ugele ukuthi uyamazini bazana kanjani. Wagcina umfonelile? Yeah. Wathi nje esekhuluma nawe? So ugele wangitshela naye ukuthi umuntu wakhe naye wamthanda njengoba nami ngamthanda, wamthola la amthola khona. Okay. So wamshela kwaba right. So ingakho ngithe namhlanje ngibhalele la ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi ningisize ngikwazi ukukhuluma nogele akwazi ukuhlukana nomuntu wami because ubaba wengane, so akasakhona ukuthi athende even ingane izidingo zengane, sekunzima nje yonke into. The time kade ukhuluma nosisi efonini aniqedanga, ufile ngazi usakwanelanga? Qedanga. Oh okay. Simtholileke usisi njengoba kade usinikezile inamba yakhe, safona samcela ukuthi akasondele, and akanqabanga nje ukhona. But ngiyacela mase kukhona nokunye usufuthi njengoba uthi wakhuluma naye kodwa ufile ngazi usakwanelanga, khona ezinye izinto ufuna ukuyishare naye. Ngiyazi inhliziyo ibhlungu but uzame nje ukukhulumisana naye kahle because naye usheliwe njengoba nawe washelwa. So nje bana nesineke naye, ngicela kumlanda njengamanje khona uzokwazi ukukhuluma naye. Alright. Ngiyacela le. Kuthi uyintaba ihlangane kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho, isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke dadewethu ngala uvumile ukuthi ashoyine, nginethemba ukuthi uzokwazi ukuphendula imibuzo usisi wami angasafisa ukuthi ambuze yona. So ke sike sizwe ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usiwakhona. Igama lami uDuduzile wakwaLaza, ngihlala eSoweto eZondi. Ukhulele khona? Yes. Oh alright. Uyamazi usisi ngihlala naye? Hayi angimazi kahle, angazi. Awumazi? Oh, ubhale uhlelo elithi umfunani umuntu wami ngesimanga sokuthi ufisa ukukhuluma nawe indlela thizeni. So ngicela umuphi isikhathi sakho, umlaleli uthi ubizeleni la ekhaya namhlanje. Ngiyacela. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Okay, sisi. Uyakhumbula ukuthi ngike ngakufonela ngasichaza ukuthi ngizama inamba yakho ngithole ifonini ndoda yami. Like ngifuna ukuthi sikhulumisane sibonisane kodwa kwagcina umuntu ongilusayo ngagcina ngidropha ifoni. So iyona nto ngikubizele yona la. Uzama? Yes. Oh, uthini ke sisi? Bengifuna ukwazi ukuthi indoda yami uyifunani nokuthi nahlanganaphi. Yini nje leyenza ukuthi kubo bonke abantu awubuzi ngani yona indoda yakho uthi yona imfunani mina? No, mangiyibuza yona ayingiphenduli, ingakho ngifuna ukuthi ngizwe wena ukuthi wena iside lakho uwena. Sithandana ke. Why uthandana indoda yami because we are provider. A man must provide. Okay, so isona sizathu senza ukuthi kuwo wonke abantu besilisa nje ungabona yena ngoba uya provide. Hayibonga mina wena umuntu provider. Unomntwana. Angendawo ke mina lapho sisi. Sesiyangena ngoba imali ekufanele ngabe uprovide ngayo enganeni isidliwa uwa. Uhlangene mina. Uyahlangana sisi. Hayibonga ngena lapha. Kanjani ungahlangani ngoba phela wena udla imali indoda yami. Phelile isikhathi sakho ngenze njani? Asikapheli thithi isikhathi. Phelileke ngoba usayithola imali. Siyilaki imphela. No, sisawukwazi ukwenza into enjalo. Awukwazi ukwenza into enjalo. Ngobani? Lo muntu unengane kumele ngabe yenakekela ehamba isikole yonke into uthi kwenziwe kanjani ngayo? Hayi angazi ke nizabona ukuthi ngenza njani kodwa mina ngimlahle nje. Awukwazi ukungazi. If umlahle imtsheleke ukuthi a provide enganeni.
Hayibo wena mtshela ngani ngoba wena mama ingane. Uyahluleka nje ngoba imali yonke seyinika wena ngithi. Angithi wena osuthatha yonke imali, wena osumshayela umthetho, yonke into ayenzayo ayutshela wena ngithi. Uhlulekile wena ukumshayela umthetho ke mina ngenze njani? No sis, wrong. Ayikuthi ngirong sis wami, yazi inkinga yakho ukuthini? Uthule kakhulu. Mawuthula kakhulu umfana uzokugibela la ekhanda. Yabona mawuthula, umfana uzogibela la ekhanda. Uyakwazi ukuthi uthathe ubaba wengane yabantu, udla imali yakhe bese uphinde futhi uzongidelela wena. Cha ngikudelela ngiyakubonisa ukuthi kusegoli. No, uyangidelela. Segoli la sis. Uyangidelela. Segoli la, akusegoli la. Mawusegoli wena udla imali zamadoda. Yebo kahle nje and futhi indoda yakhe ngiyithandi mina, ngifuna imali yayo. Cha nje. Ungidelela konke lokho. Cha no. Hayi sisu uyadelela. Sis. Ufuna ukungenzani? Indoda yami uyithanda udla imali kuphela. Ngithandi, ngingathanda indoda yakhe uyibonile ukuthi njani? Hayibo kahleni bo. Ngibhekile. Cha, angifuni ukukhuluma kabi. Mara yona imali imnandi shem, imali. Oh, uthanda imali kahle kahle uthanda yona. Ngithi ngimthandelani? Angithi wona ukhona ubaby mama. Manje imali yakho idla kanjani? Hawu ungayeki 1.5 per month wena. Uyiyeki 1.5 per month izela nje. Hayibo kahleni. Ungayiyeka? Hawu. Sisiyazi ukuthi Yo. Manje usazoqhubeka uthandane naye. Ngizoqhubeka kahle nje ngimiyeke. kanjani ngoba phela umthandi wena? If kuyenzeka uyayibona le video usewushilo wena ukuthi awumthandi uthanda imali yakhe. Ucaza uzofila kanjani? Ayangazi ukuthi uzofila kanjani kodwa nje ngiyakwazi ukukhuluma naye. Unayo umuntu naye nje indlela othandayo ke, unayo umuntu omthandayo. Uthanda egoli sisi. Egoli uthanda, awuthanda umuntu. Alukho nje uthanda egoli. Hayi ukuthi angithandi umuntu, uthando nje alukho egoli. Yebo, angifuni ukustressisa nje ekhanda ngibe ubaby mama mina indoda lebele indlima. Hayi mina ngikwazi ngiphila so. Impilo yakho nokuthatha amadoda abantu udla imali. Cha, ungayibeki kabi sisi wami. Ungayibeki nje kabi. Impilo yakho velele wena amadoda wonke. No, ungayibeki kabi. Ungangenzi umuntu okubi. Uqala ngisuke la ngasoka khona ukuthi ngizolele journalist. Ngizolele wona lo. Ushoyo wena ukuthi wena uthanda imali wena uthanda amadoda ne. Kusho ukuthi wena wonke amadoda wadla imali everywhere la uhamba khona nje futhi no ungangikhulumi kabi. Ungangikhulumi kabi. Umuntu akho anginika imali uyangiprovide. Kunjalo vela ngithi mina provide. Enzayo nje vele. Udla imali zamadoda abantu. Awu. Ngempela so yazi wena. So uma ngabe ethi akasambhekeleli umntwana. Usecela wena ukuthi ukhulume naye ngoba ngazi uzwa wena ke kulamalanga. Uzokwazi ukumsiza kulokho ke. Okay, ingane ayenzanga lutho vele. Yes. But ugirl angazi akaziboni. But ingane eyakho vele. Phela khuluma naye akwazi ukuprovide enganeni. Angithi wena uyakulalela wena, umuntu wakho wena ukunika yonke imali, makahola imali uyifakela wena. Khuluma naye kumtshela ukuthi ingane at least. Kodwa naye unengqondo nje uyabona. Mhlawumbe seyakhe lengane mhlawumbe kwazi bani. Ekabani mangaseyakho. Ngoba ungaseyakho ngaba wayiphiwa wasekuqaleni. Hayi angazi shuthi angazi ke. Uthando lusha. Ufakela ingane imali. Angithi imali yakho inika wena. Njalo makahola ufakela wena imali angisho. Yes. Mtsheleka provide nasenganeni yakhe njengoba benza kuwo. Uma engafuni ngenze njani mina? Angakahlala ngafuni sisa ngathi uzokhuluma naye wena. Angihlangene nje mina lapho uyangixolela ke angeke ngikona. Uzohlangana. Angeke ngikhona. Sizohlangana. Hayibo. Kwenzakala sofuna ukungishaya? Angani ngikushaya. Kodwa ngifuna ukuthi wenze into right. Yiphi nathi wena wangakhulumi nendoda yakho ukuthi yona yenza into right mina ngena. Ayingaleli mina engakho ngifuna wena ukuthi umtshele ngoba wena phela sekakulalela. Angihlangene. Uhlangene. Yabona mina le esiyenzayo mina naye yes soyi2. Nawe yena yenza no2. Ngicela singafakani. Wena ungajabula umuntu wakhe enza so. Let's ngathandana sisi. Ingakho nje udla imali zamadoda abantu everywhere. Yes. Unlike ukuthi ngihethwe no. Ngona ngidla imali. Cha wesikhohlakala yezo. Angisikhohlakala ngiyakubonisa ngiyakulayitisa ukuthi la segoli. Indoda yakho nayikhohlakele sikhohlakele sobabili ke. Kodwa ni wesi mos umuntu osifazane kumele ngabe uyakwazi ukuzwela especially enganeni umuntu osifazane mos. Enganeni ya okay ngiya-understand. Kumele ngabe uyambonisa because umthanda vele umazi ukuthi unoma wengane wamthanda wazi vele ukuthi ukhona uma wengane ngisho. Ngakutshela ungitshelile ukuthi ukhona. So in. Shuthi ngiyamjabulisa. Ngimupha le wena ongasamuphi yona. Jesus. Seriously? But ngiyacela ke at least ukhulume ngengane kuyena ukuthi ayekhumbule because nethemba ukuthi ukwazi ukuzwa wena manje ngoba uthi yena akamlaleli uma wengane. So ngiyacela ke. Hayi ngoba sekukhuluma wena ke sisi ingane vele ayinaqala vele. Ngizokhuluma naye ngizwe ukuthi uthini. Kodwa nje angifuni ungena nje kuma baby drama issues guys. Yo angazi futhi ukuthi ngizele nje khona la sengivela nje. Baby daddy kufanele ungena ngakuma baby issues because uthanda baby daddy angisho. Yena uthanda mina mhlawumbe. Nawe wamthanda ngisho. Awu mawusho.
Siphetha ngokuthini uyaqhubeka nokudla imali yakhe? Angeke ngimiyeke ngizoqhubeka ngamane nje ngitshele ukuthi awondle nengane sibe bathathu 3 ne yeah 3. Usizwa kanjani masho kanjani? Bethi yes kwamntana kuzokukhuluma kuyena kodwa uthi uzoqhubeka nokudla imali yakhe. Just like that. Udla imali yakhe nje kuphela. Ube wazi kahle ukuthi awumthandi. Nawe thola uzomudla imali girl. Segoli la. Uyamyuza phela mawuza njalo. Abayasiyuza abafana vele. Basifana bayasiyuza nje. La kusegoli nje abafana bayasiyuza. Kuyayuzwana la. So, angazi. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi osinikeze sona. Ngiyabonga ukuthi uhloniphe ugcine ngokufika. Thank you very much. Ngiyacela ukuthi umkhulule. So, ufila njani ke methi yes uzokhuluma ngomntwana ku baby daddy kodwa le yokudla imali yakhe uthi angeke azayiyeke. Ufila kanjani? Mhlambe ngabe khona ezinye inyathelo ozoyithatha mhlambe uzophuma ku relationship noma uzobona usenza njani? Siswami engingakusho njengamanje ukuthi nje as long as ekhulumile ukuthi bakwazi ukunakekela ingane yes ngibona ngaba right for mina for okoma relationship nokunye sengakubona ukuthi kanjani but into ebalekile njengamanje nje ingane okuyona ebalekile kakhulu. Ngabonga nje mangakwazi ukuthi akhulume umuntu akwazi ukuprovide for ingane. Uvumile wathi uzokhuluma so umthwalo wodwa usuwehlile. Yes. Ngiyabonga kakhulu. I hope ke nizogcina nibe right ku relationship yenu nomuntu wakho mhlambe ngelilanga yoshintsha angazi. But manga uvalo lami sekuthenini mangase kwenzeka ayibone le video ezwe usisi athi akamthandi angazi sizofila kanjani. Mbuka lapha ekhaya nizibonelene nani ukuthi kuhambe kanjani. Umdadewethu uDudu uyakuveza nje ukuthi akamthandi umuntu wabantu uthanda imali uthena i1.5 ngenyanga izela ngeke azayiyeke. So uzokona ucacisile ukuthi uzokhuluma ngokwengane kodwa kokuthi ashiye umuntu wabantu ngeke uze kwenzeke. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black life?